Ubaba uyathoma ukuzala. Hawa. Izile mahlanza man. Hawa usekhaya. Hawu. Nothi ayingizile imali elahlukeneyo. Ngasi lengile thina namhlanje. Yalo. Unjani man? Uthi amabereko. unkambuli. Hey, ayikhona. Awu lapho uzendodeni. Hawa uyabereka. Awuyaqobela into yakhe wayiqobela iyakhamba. Sinyosi. Hawa nezulu umsi lapha uyalithola. Hayi wena. Uyakleba. Ned uya ngokuthi inkinga yakho yini. Ya ubulwa bulwele bu. Yawuza. Alo ubulwa yini? Utsho mina. Hey, mina yazini. Nginomraro amadini man. Amadini lazo akanagezi kuhle. Hey, sengazi gamadini ukuthi uyakhona. Hey, angangakhabuli letidini. Kodwa yegezi le. Msuka Eskom ama officers eli kwandrebeleleyo kungathini khona. Akunagezi, ngifuna kuhlwebha, kunagezi, ngikhuluma njengendoda ezidodeni akunagezi. Oh. Ahleke. Kaba. Uthi ukuthi load shedding yabo baba. Ayisa. Ngikhuluma phezulu. Ukuzwa. Hawu, ngizobathi ukukhalike lawo. Ngizobathi ukukhali lapho. Yeyi. Hawa lapho bajawo uyalungisa. Ubukhali. Amazi uzomlembelele. Iye. Nawe uzwe ngaleyo. Isenginkinga enjani? Iye. Siyafana. Uzwe ngaleyo nawe. Uzani. Oh. Akhoke. Akhoke buthi.